Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo egcwele izibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili kuyi-World Diabetes Day sobheka nje ukuthi ke ngabe ke isifo sikashukela sinomthelela muni kwezocansi ngabe ke zikhona yini ke izindlela ongabona ngazo ukuthi ke kungenzeka ushukela ke uyakunyonyobela uma ke ubheka ke okwenzakalayo ke ekamelweni njengamanje kasamukele ke kumsakazo ke ukhozi FM uDokotela uNomcebo Mthembu kunjani? Hello Hlophe. Uyaphila dokotela? I'm good. Uyaphila wena? Ngizule le ngoma ethi menginawe ngiphelele ufuna ube seduze. Mase ngiseduze uzongenzani? Ngididi Hlophe. Uzongiqala phi? Shawungitshele nje ukuthi uzongiqala phi mase ngiseduze. Ngizoqala phezulu ngihlekeni. Don't stop. Okay. Bese ngibreak virginity. Virginity yabantu besilisa ya break kahle. Khona umlaleli anzena. Noma break umsipha. Manje uzobreak umsipha. Khona umlaleli thina hey Liya bonje ubambile nje ubusuku obuhle angazi ukwenze njani ngolwesini kanti wenzakalani ngani ngolwesini kushuthi inkinga yimini nehle kushuthi inkinga ndimi no but I won't do anything ongafuni ngiyenze yezo okay I'll take my time and uzokwenza easy ngiyokwenza noma yini oyifunayo hayi ungayifuni ngiyakunikezela ulungelo lelo okay consent ke leyo hle ngingowakho bingelela abalaleli bethu okhosini FM ngibingelela izithandwa zethu ngi-live kwi-Facebook Medilution and also noKhosi TV lukhona nathi namhlanje sanibona abalaleli abahle sanibona zithandwa zobusuku obuhle ezaselaweni noDr Mthembu ngaphambi ukuthi singene sigcile kwezithinta ke ushukela ke nocansi kulombuzo ke sike sawuzwa lapha kujabula ujule ku Lady D EVN oze waqinisekisa ukuthi uzoyiphendula namhlanje la kule show lena ubusuku obuhle ngiyacela ukuthi idlale lo VN bese ke uyayiphendula uDokotela Nginibingelele mamkhoza lapho noDokotela isikhondla somsakazo ukhozi FM kamla mkuSimphe ngwagumadi sibongo dumakhulu kaMapiwe ekhakusemthola uminyangweni hayi ngithi angibuze mamkhoza lapho kuDokotela ukuthi ukukhathala komzimba nje kokuthi nje ukhathele mhlawumbe kade usebenze kakhulu kade ubusy mhlawumbe kwenza ukuthi nezicubu zomzimba lezi inyama zomzimba zizwela ukukhathala so ukukhathala nje komzimba nokusebenza kwemizwa kuconnecta kanjani mamkhoza la uthola ukuthi manje awusakwazi ukwenza izinto eziningi mhlambe awusakwazi mhlambe nokudlala nomama mhlambe nidlale lesilingi kanjalo mhlambe noma nidlale nje kanjalo ungamnce mhlambe umabhaqelana uthola ukuthi manje imizwa ayisabambi kahle ayisavuma ukusebenza kahle ngendlela efanele ngoba umzimba ukhathele uzwela ukukhathala egazini kuwe emzimbeni so umzimba izicubu zomzimba nje umzimba wakho uconnecta kanjani nemizwa lokho ugcina ukusebenza ngokubambisana gcina sokuhlaba sekuqhelelana ngizolalela emsakazweni emamkhoza danko qhelelana ngiyahlenga ngoba ulebuza umamkhoza akabuzi mina kodwa ngiyathanda lesilingi noncamnce kodwa phela bokusho ukuthi ubefone ngesikhathi sasekuseni so yiko nami ngitheka umlaleli wethu cha ukuthi ngikuphendule kahle kubusuku obuhle ngolesine ebusuku now ngalelo langa Hlophe besikhuluma ngokuthi uyabona sokuleso sikhathi sonyaka manje wonke umuntu useyakhathala because kuzophela unyaka abantu basebenza kanzima so sukubona leso sibhocobhoco nje somzimba ugcina ungasabi nenkanuko yezinto ezithize nezinto kade uzithanda so ubhuti wakhala ngokuthi yena uba nenkinga ke nasekameleni ke manje okuyinto engenzeka leyo vele uma kuukuthi usukhathela now ifuna lenkinga yesibhocobhoco kusho ukuthi abantu laba othola ukuthi either basebenza
usebenza ngemizimba yakhe njengoba uzwile ethi izicubu zomzimba suke zibhlungu kodwa kakhulu lo bhocobhoco lo uqhamuka ngokuthi ukhathala ingqondo. Now once kwakhathala ingqondo yakho yazi ukuthi nakhona enkonzweni yasekameleni engihlale ngisho ngithi mina umdavaza uqala ikhanda before uya esithweni sakho sangasese ukuthi wena ucabanga kanjani ufila kanjani unestress esingakanani ikona lokho okusenda inetwork ukuthi ayihambe manje iye kwisitho sakho sesilisa noma sesifazana ukuthi igazi maligijima lihambe lenkomeni ufike ugcwala uvuka ubhontshisi namalebe agcwale uqale mase ukhipha noketshezi ukuthi ushibilike ukuze umphambili ukwazi ukungena na umphambili futhi aligijima igazi likwazi ukuyongena kuwona ukuze uvuke uqine uqansi okay so konke lokho kusuka imessage esuka engqondweni ehamba itshela umzimba ukuthi akwenzeke lokho but once wena wakhathala uyakubona ukukhathala kukodwa kusho ukuthi one awusenayo wena le energy ukuthi umuntu wakho uzomqukula if bujwayela ukumqukula but also awusenayo le energy ukuthi igazi lakho maligijime ukuthi ligijime igazi ngikhuluma ngayo kowesilisa ukuthi aligijime igazi lihambe liye kumphambili wakhe kuze ukwazi ukuvuka so uthola ukuthi uyafuna but ukhathele ubhocobele umzimba wakhe awuvumi ukwenza leyo nto okay but also if kuukuthi ukhathele nomzimba ukhathele awunayo nanesidingo awunayo neinterest yokuthi uwenze iforeplay angathi ungavela ufike nje uhlaba lingene uyabona unaso isikhathi sokwenza uforeplay room romance umuntu wenza zonke lezi zinto obungithembise zona okay so ayikho isikhathi seforeplay ngoba awukho motivated ngalento yenzayo angathi so ufuna nje ukuthi nje uqede lento yenzayo bese uyayilalela in fact abantu besifazane ehlophe uze asho umunye mayibona ukhathela athi ayiqeda phela uyabona and can you imagine it 10 of enjani leyo nto nakwena uzimisele ngomuntu wakho kana qedeke bese uthaqeda avela athi qeda phela uyabona kanti leyo nto isik10 off ke kwawo so but kuwena umuntu wesilisa kukodwa lokho abanye ke benza umngozi bobuthi ngoba ezizwa ukuthi engikhathele mhlawumbe ngifike ekhaya umama uzothi asho ukuthi ukhathazwe abanye mhlawumbe emsebenzini sufika la kumina sudlile usuthi agcine sesebenzisa izidakamizwa manje zokuthi amboost yasebenzisa ama booster ngihlala ngikhuluma ke ngama booster kakhulu ukuthi ama booster anobungozi emzimbeni wakho ngoba enza isitho lesi kumele ngabe siyawenza umsebenzi sibe yivila sazi ukuthi hayi wena uzoshaya ibooster wena siwenze lo msebenzi wami mina kudinga ngisebenze kuthi ngelanga ungasayisebenzisile ibooster leso sitha sakwazi ukwenza lo msebenzi ngoba susijwayezile wena ukuthi usebenzisa lento but two ibooster yenza ukuthi mase kuhamba isikhathi ayisakwazi number 1 umphambili thazisebenzele but two kwayena ubooster kushiya endleleni emva kwesikhathi uthola ukuthi akusasebenzi lutho manje kwayena booster suloku ya add usebenzisa amaningi asasebenzi because umzimba wakho usukhohliwe ukuthi uyenze into ngokwesayensi ngokwesidokotela kunento esibiza ngokuthi i-disuse atrophy atrophy ukufa so but disuse any sitho somzimba wangasebenzisa umzimba uyasibulala leso sitho ngoba umzimba usitshela hayi angikudingi wena na ngoba usebenza angikudingi so nawe umulu kuphuze amaphilisi nezikhathazi ngithi izikhathazi ke mina izikhathazi ngithi nezikhathazi ngoba ziyakhathaza okay in the long run nizokhathaza so nawe umulu usebenzise zona zizogcina seziba inkinga so omunye umuntu uthi masekhathele one uzobooster ngaloko kanti usiyazibulala all right omunye abooster nangama energy drink okay ngoba ethi energy drink izongisiza ukuthi ngibe nomfutho kanti nakhona lapho usiyazibulala ngoba khumbula ukuthi i-energy drink uzokuthiwa i-energy drink nje ingoba igcwele 1 yesicaffeine kodwa kakhulu ushukela okuyiwona lo shukela lo ozokunikeza leyo energy ngaleso sikhashana kanti usiyakubulala and ngoba ushukela ocashile uzothi masufika kuwena emzimbeni wenze leyo nto eyenziwa ushukela njengomuntu onesifo sashukela so uyaqala ke lapho usuyakhathala usuyabhocobala nawe awusena energy usuqeda ama hormones akho wenza yonke into eyenzeka kumuntu onesifo sashukela ubonganaso wena isifo sashukela ingoba wena susuke wadla kakhulu lo shukela okuma energy drinks mana ke dokotela ngiyakuzwa ukukhuluma ukuthi izikhathazi azifuneki uba ngasane ngingazi abuse kodwa mhlawumbe ngisebenzisa mhlawumbe kanye ngenyanga yabona nje ngihlale ngisebenzise mangithi ngiyeza ukuthi ngikhathele ngaleso sikhathi you know ingabe nalokho akufuneki nakho ukuthi ngiyisebenzise nje at all Yazihlophe umzimba wakho always uyokutshela into ngoba nakhona the fact ukuthi ukhathele it's telling you ukuthi umzimba wakho uthi
sengithathile mina lento engiyidingayo ukuthi ngenze i-energy manje sengiyithathile lento sokusele insalela ze-energy ezithi ke manje wena phumula so okuyi-chemical ekuthiwa i-adenosine leyo chemical izokwenza wena ukuthi uphumule ufuna ukuphumula urelax so ukhathala nje umzimba wakho okutshelayo ukuthi phumula hayi ngoba uthi umzimba wakho ngiyivile umzimba wakho uthi hey phumula manje ndoda sokugcwela udoti kumina sokugcwela izinto engidinga ukuthi ngiziclean ngoba part of ukuthi ulale ukuthi umzimba wakho uyaziclean wenza ifiling nange information njalo njalo so yes uvela kunabantu abazoyisebenzisa ibooster one weekend uphumule nomuntu wakho ufuna ukushaya iscore uyabona umuntu omusha ufuna ukuexcel inkinga ke leyo yokushaya umuntu omusha ngoba uzo expect next time awusayenzi le nto oyenzile useyaphoxeka uyabona kanti vele ifuna nomuntu omusha yazi ukuthi vele ngeke kufane uzoba nexhala vele ngoba umuntu omusha kwayena unexhala naye ngoba nazi what to expect so awukwazi ukujaja ngeround yokuqala kumuntu omusha ngoba umzimba nisoke nisafundana lapho so iba wena nje kuze nomzimba wakho ukwazi ukuthi ungabi nexhala ngoba khumbula kumuntu wesilisa once wanexhala once wathuka wa nervous lonto izokwenza into eyodwa izokwenza usheshe uchame bese ngiyatrenda trend ku Facebook utrend ufika kanjani manje ku Facebook ngoba into ephakathi kwakho nomuntu wakho usifika kanjani bayakhuluma bathi ngamba kanjalo ni vele wathi nje 1 sengiyatrenda ngiyavuka eksekuthi iqhuti wakusho usuke nawe nje kade usendaweni wrong should usuku invest endaweni wrong okay dokotela namhlanje ngoba ke kuyi World Diabetes Day sicela ke siqale ke ngokuthi kusichazela ukuthi ke siyini ke isifo sikashukela senzani ke futhi emzimbeni womuntu Look wonke umuntu uyasazi isifo sashukela ukuthi siyini kakhulukazi sibiza ngokuthi diabetes mellitus kune type 1 ne type 2 okay ekuyiyona ejwayeleke kakhulu ilena type 2 i-diabetes ngoba type 1 le ejovelwayo unikezwa i-insulin ngoba i-insulin ile hormone le efana nesosha emzimbeni lakho eyenza ukuthi umzimba wakho uthathe ushukela ufake kuma cells akho ngaphakathi emzimbeni ngoba empeleni umzimba wakho uyawudinga ushukela ngoba ukudla kwa wonke ama cells akho but hayi wonke inhlobo yashukela ngomuntu uzothi hayi ngiphuza ama energy drink cha energy drinks akuyona lo shukela i-energy drink inoshukela okuthiwa i-fructose wena udinga i-energy ushukela okuthiwa i-glucose into ezingafani at all lezo okay but yazi wonke umuntu li othi uma senoshukela into yokuqala leyo abane worry yayo ukuthi umdavazo kuzoba njani in fact omunye uthi umtshela uthi hey ngithi ngiyakuchecka manje ushukela wakho phezulu asho wonke ama excuse hayi ingoba uthi hey bodi shukela wakho phezulu asibhekane nawo ngoba umuntu ufuna ukudinaya lento ukuthi unoshukela ngoba into angafuni ukubhekana nayo ngoba kunale stigma esithi umuntu once wanoshukela it means ekameleni izinto ngeke zisebenze njalo njalo so ngifuna ukucacisela umlaleli ke namhlanje ukuthi ngifuna ukugxila kakhulu ekameleni okay uma sesikhuluma ngento yashukela ngoba ngeke ngikhulume ngayo emini kodwa nje namhlanje ngifuna ukugxila ekameleni ngoba ngikwazi ukukhuluma zasekameleni uma ngikusuke ngikhuluma emini okay now vele ushukela uzoyi-affecta umdavazo okay somewhere the other akusho ukuthi wonke umuntu onoshukela umphambili wakhe awusebenzi or inkomo yakhe ngoba by the way abantu basitshela ukuthi umuntu wesilisa kuphela but nowesifazane uyam-affecta futhi ushukela ngizongena kukona lokho ukuthi kwenzeka kanjani alright now uthi umuntu kodwa mase senoshukela number 1 uzoba ne-stress and khumbula ukuthi i-stress kuthina sodokotela sibiza ngehormone okuthiwa i-cortisol leyo hormone leyo once yaphezulu igcinezela ihormone yakho yesilisa lekwenza ukuthi ube nomdlandla ukwazi ukuperform okusho ukuthi kukodwa lokho i-stress sokugcinezela ukuthi uperform ekameleni okay so umuntu uba ne-stress ukuthi usenoshukela sokuyinkinga leso stress even if ushukela bengakamdamage okay umuntu afuna ukuthi but nganganjena before wena ufuna ukuba njengoba uyekade eyiyona but also enye inkinga ile i-medication nathi sodokotela esinikeza bona abantu nayo igcina si-affecta ngoba leyo medication igcina si-affecta izinso and izinso ke siyazi sonke ukuthi ziyasebenzisana nomphambili alright but also once one ushukela it means igazi lakho seliyajiya once lajiya igazi seliyasinda khumbula ukuthi ngithena eqaleni umphambili wakho ufuna igazi eligijimayo likwazi ukugijima liyongena endukwini ukuze ivuke but once lajiya igazi lakho lisakwazi ukugijima lifike endukwini so kuzokwenzekani lokho ngoba igazi lijiyile number 1 uzothatha isikhathi ukuthi igazi lifike kuyona induku okay nanga umuntu wakho la usekhona uyabhushuzela uphuma kogeza uyambuka ayisavuki induku okay ngiyabona sozibona wena lapho angazobona wena ubona umbhushuzela
Okay, so yaqalile ezovuka nje ngokuthi ucabangile lento noma uyibonile. So umuntu athi yazi Dr Mthembu sokufanele manje lento ngifidlisha ngithinta ngishuke kuze ivuke ngoba manje isifuna ukuthi izithintwe kuze ivuke. Why? Yeah. Because ushukela one of the things oshayayo ushaya imizwa yakho lokusithi ama nerves akho. Okay, uzoshaya ama nerves but also uzoshaya imthambo yakho lapho khamba khona igazi, ushaya nama muscles akho. So uyakubona how konke lokho kuzogcina soku affecta induku yakho. And by the way, kumuntu onoshukela okontrolekayo, lezi zinto azibi izimbi kakhulu. Ushukela ukushaya kakhulu uma wena uyawudedela ukuthi ube nezikhawu lapho phezulu khona kakhulu ungakontrolekile. Ngoba njalo ngesikhathi ushukela uphezulu uyona. Okay, when uzothi hayi uphezulu ngizobe nguye ke next week, this week njobe uphezulu uzobe wona ushukela udla imthambo yakho uaffecta imthambo njalo. Okay, so ngesikhathi uzo affecta imthambo yakho ilapho kakhulu kusuzoqala khona ke manje suba nezinkinga ke zasekameleni ke manje. One, imthambo yakho uzo affecta kanjani, suba ndikindiki. Okay, ilapho ngisho khona manje ulibhucuza umphambili wakho kuze uzwe imizwa. Okay, that is one. But two, awukwazi nokuthola ne signal kahle egijimayo ukuthi hey manje sukunomdlandla sukumnandi. So lo muntu uzogcina kwenze kanjani noma esefika kuvuthondaba wakhe ukwi low rate awukho phezulu nje awushayeli phezulu ngamandla ngoba imizwa yakhe ayikho phezulu kakhulu. Oh, umtholithi uyadavaza for isikhathi eside azakhathala yeke ay man yazi lento angiyeke ngoba awufike leyamizwa ethi etshele ingqondo yakhe nomzimba wakhe ukuthi angifike kuvuthondaba manje ngoba imizwa yami isiphezulu kakhulu. All right? Yeah. Khumbula ukuthi ngitheni futhi ngithe ushukela uyajiyisa wenza igazi ukuthi lijiye. So ngesikhathi silifika ke manje igazi kuwona umphambili ngoba lijiyile ngeke ligcwale. If lingasagcwalike manje ayisaqini kahle, so ukwazi nokuthi uyigobe ayisaqinile lokho ukuthi uqina ngathi ama muscles ama biceps uyabona ukuthi sigcwele not even if ayinasi siyeze kodwa ngathi ungayigoba ikwazi ukugoba. Yes, izokwazi ukungena kuyona inkomo but umuntu athi ayiqini man ngale yandlela ngizwa ngathi iqine kahle, lokho sokusho ukuthi igazi lakho kwelijiyile lelo ngenile lapho phakathi. Now lijiyile ke lelo gazi nansi ke siyasukuma ke manje induku yakho isukuma iphethe into esindayo kuzokwenzakala nawe kuthiwa phakamisa le desk lisinda nje uzoliphakamisa uthi isikhashana mase uyalidedela because liyasinda. So lo muntu uzokwenzani uzoshesha chithe number 1 because iyasinda lento. Okay, into ezokwenzeka kuyena uzothi sivukile induku ithi iphezulu ethi uyangena kumuntu wakhe vele iwe. Okay, nyoma ethe phakathi ethe sabhizi yadavaza ivele iwe induku. Uyabona zonke lezo iwe phakathi. Yebo. Kuyenzeka lokho and ushukela uzokwenza lokho but more not just ushukela ungcola kwegazi into ezine acid udla amaphilisi asegcwele egazini unamafutha amaningi izinto ezoba imbangela yokuthi igazi lakho malijiye umphambili wakho usindwe konke lokho uzomenza ukuthi athe vuke kancane mase vele eyawa engaphakathi. So uyabona lokho kukodwa kuzokwenza ama issues amakhulu ku relationship yakho. So which is why ngihlala ngisho izithando zami ukuthi khulumani nomuntu wakho, khuluma before ukhumule. Okay, khuluma umtshela umuntu wakho ukuthi nginale nkinga manje ngizizwa kanje ngoba into yokuqala umuntu osifazana azoyicabanga if wena ungasakwazi ukuperforma kuyena uzothi cha usuyasutha ngaphandle wena. Okay, kunokuthi akusupport kanti wena usudinga support lapho ukuthi mthathe lo muntu enihambe nekudokotela nobabili kuze nisizakale ngoba into yeni nobabili lena ayikho into ekameleni eyisitho somuntu oyedwa. If nizwana nishadile noma nebudlelwane into yeni nobabili akuyona yakhe eyethu ngoba ina affecta nobabili egcineni. Okay, ilapho kufanele nikhulume ke ngaso lesimo and then mase niyahamba ukuze nisizane nihambe nekudokotela. Okay, masibuya ngalala ngifuna ukuthi ke sibheke izimpawu. Uma ngasana mhlasimpe izimpawu zokuthi uyibone mokuthi awuzazi wena ukuthi unaso isifo sikashukela. Izimpawu ongakwazi ukuthi ubone ngazo ukuthi okay lokhu nalokhu kungenzeka ukuthi usunaso ingakho kwenzeka lokhu nalokhu. Ngicela nawe umlaleli ukukumema nawe ukuthi ube ingcenye yalo lutaba esikhuluma la noDokotela uMthembu ku 0716136667 usithumele nje ivoice note ezwakala kahle ukuze azokwazi ukuthi akuphendule ke nawe ke uDokotela ke uMthembu uma ukuthi ke unombuzo kulolu daba ke esikhuluma ngalo. Masibuya nje ngala siyaqhubeka noDokotela.
umsakazo ke ukhozi FM 2240 isona ke isikhathi sakho ke kona ke ubusuku obuhle umusana ngenisana uvulela umsakazo ngiyakubingelela ngiyakwamukela ngihlelikilana ke nodokotela unomcebo wakamthembu ke ezaselawini nawe ke ungakwazi ukuthi beyingcenye ke yalo ke lolu hlelo ku 0716136667 sithumelele nje ivoice note kuloko ke sikhuluma ngako ke namhlanje njengoba nje kuyi World Diabetes Day siyakhuluma la ukuthi ngabe ke isifo sikashukela umuntu ke simlimaza kangakanani ushukela ke ocansini ya sichazela kona konke lokho udokotela ke umthembu dokotela ngaphambi ukuthi sike ekhefini ke ngeke ngathi la ngifuna ukuthi sibuye sibheke izimpawu umuntu angakwazi ukuthi azibheke abesakwazi ukuthi asheshe agijima ya kudokotela akwazi ukuthi athole usizo ukuthi ngabe mhlawumbe sekwenzeka lokhu nalokhu ngabe sengiqala wona yini ushukela look asikhulume ngokuthi njengoba ngishilo ushukela uzokwenzani ushukela uzoshaya imithambo yakho yemizwa uzoshaya imithambo yakho yegazi all right but more again ushukela uzojisa igazi so umzimba wakho uzokwenza njani ngoba uzama manje ukuziclean uzidokotela ngoba ukudokotela ongaphezulu komzimba wakho itself so umzimba wakho ngoba igazi selijiyile uzozama ukuthi wena phuza amanzi kuze uhlambulule legazi so uzonqanywa kakhulu if ukuthi unenkinga yashukela okay usunqaniwe because also ushukela ushaya izinso umzimba wakho uzokwenza sure ukuthi wena uyachama futhi kakhulu ngoba umzimba usuzama manje ukucleana lo shukela okuyizinso zakho okay ushukela futhi uzokwenza njani njengoba ngithi uvala imithambo yakho uzozwa inkinga enyaweni zakho inyawo zakho zizoshisa noma kuba ngathi uhlatshwa yinalithi noma zibe ndikindiki lapho sokusho ukuthi imithambo yakho nayo si affected okay but also umunye uzojuluka ukujuluka kukodwa umzimba wakho uzama ukukhipha lo shukela emzimbeni through isikhumba ke manje suyaqala suyajuluka okay now one of the things mhlambe if engahlukanisa phakathi kwabantu besifazane nobesilisa ngoba ngeke ngasho eqaleni ngithi nowesifazane kuyenzeka nowesilisa futhi kuyenzeka laba besilisa ngishilo ukuthi yes ekameleni zokwenzeka kanjani uthola ukuthi induku ayivuki kahle or mivukile akakwazi ukuthi I maintain ukuvuka kwayo induku or around 2 akekho ngoba uyakhathala ngoba enye into ushukela oyenza ukuthi akhathala umzimba okay ukhathala umzimba ukwenza izinto nje nasekhaya ucleaner but also nasekameleni so uzothi if enzekile one either uzoshesha afike because lasinda igazi or akasekho number 2 okay but one of izinto ezenzakalayo obanye abantu angabazinaki ukuthi ushukela uzokwenza ukuthi isidoda sakho masufika kuvuthondaba singaphumi naloko sihambe siyohlala esineni all right khumbula ukuthi isinya sakho umchamo wakho lo wasemini nomchamo sebusuku sengisho umchamo setoilet okay umchamo setoilet kanye nomchamo lo ukavuthondaba udlule endaweni eyodwa okay ipipeline okay kodwa kune valve okay evalela ukuthi isinya sakho ngesikhathi umchamo ungakazimisela ukuthi chama leyo valve leyo ayikwazi ukuvala kuze umchamo uhlale esineni ngenhla ungaziphumeli nje umchamo njalo okay if ufika kuvuthondaba kumele isebenze futhi leyo valve ukuthi ayivaleke le valve le kuze umchamo manje kuphume lo mchamo wasebusuku manje wasekameleni okufanele uphume kwenzele phela lokuthi ungathi ufika kuvuthondaba kuchame yonke indawo okay so umzimba wakho must be able to control leyo valve but once wanoshukela because ngithe ushukela ushaya one ama nerves so leya signal ezotshela umzimba wakho ukuthi hey vala le valve manje yasesineni iba slow ayenzeki and 2 because ngithe futhi ushukela ushaya ama muscles akho and le valve le yenziwe ngemuscles twice sphincter yenziwe ngemuscle igcine ngasavalekile leyo valve so uthi mufika kuvuthondaba wena kunokuthi isidoda sakho isperm siphume ngomphambili wakho sivele siduke silahlekele GPS sihambe sesineni okay so labo bantu uthola ukuthi noma efika ewenza umdavazo ubona ukuthi hayi isidoda samphuma into encuncuncu kanti esiningi saso sihambile saye esineni isidoda sakhe sangaphuma ngomphambili so lo muntu uzobona ngani ke uzobona ngokuthi uzothi uma ke seyakochama immediately uma kadenza umdavazo athola ukuthi umchamo wakhe angathi unamafu nje phakathi unento ezimhlophe kanti lokho umhlophe lokho sokuyipart of isidoda esesiphuma lapho omunye athi inzalo njalo nginenkinga yenzalo kanti unenkinga yenzalo nje ingoba le valve futhi ayivalekile isidoda sakhe esiningi siyaduka sihambe sesinyeni singayi ngaphambili lokumele siphumele khona siyongena kumuntu wesifazane kuze abambe isiso okay
owesilisa lo kulo wesifazane yena same thing izokwenzeka kwisinya sakhe yena ke kodwa kuzokwenzeka lani ukuthi leyo valve asavaleki uzoba nenkinga yokuthi umchamo uyaziphumela noma ethe uyakhwehlela avela achame okay or even akuwona umdavazo okay if ukuthi niyadavazana kube nomchamo oziphumelayo okungafani nokuskwetha ngoba abanye baya mistake leyo nto nokuskwetha kanti okunye lokho komuntu onenkinga yashukela. But more kumuntu wesifazana if enaye senenkinga yashukela imizwa yakhe uthatha dala ukuthi afike kuvukuthondaba nanokuthi nje angene egiyeni wena umreve hayi lo muntu akangene egiyeni kuze uthi wena uma seniqalile kuba ngathi wena umuntu wesilisa uyashesha ukuchitha uyashesha ukufika kuvukuthondaba kanti cha uyena uyaphuza ukuthi angene egiyeni so agcine wena sufike kuvukuthondaba yena esasekude mase kuthiwa wena uyashesha uyiqhude kanti uyena ophuzile hayi ulamulile dokotela hayi cha ngisho phela ukuthi akuqashwe ngalokho ngiyafundisa mina ngiyafundisa okay ngiyafundisa but lokho kuzokwenzeka so naye umuntu wesifazane because enenkinga yashukela imizwa yakhe ithatha kude uthola ukuthi ungamthinta akasheshi kuba manzi lo muntu uyabona and nakhona nitseni busy angasheshi ukuthi kufika kuvuthondaba kuthatha isikhathi so konke lokho kusuke kusho ukuthi umzimba wakhe ufikile lazinga yemizwa ezomenza ukuthi igazi ligijime lekwinkomo nembobo yayinkomo ikhiphe lo lwaketshezi lokumisela ukuthi umphambili usuzongena kuze nikwazi ukuthi nifendane kahle okay. So but also lo wesifazane because phela yena unemboba kufana nawe owesilisa ushukela khumbula ukuthi ukudla kwizinambuzane so lo wesifazane uzobona ngani futhi menenkinga yashukela ngokuthi uloku eba nama infections esinya ashise lo umchamo njalo umchamo uyashisa kulume enkomeni yakhe zonke lezo zinto kanti sokuyimpawu zokuthi wena uyazifida lezi nambuzane ezikhona la enkomeni ngaloshukela wakho. Okay ake ukuthi ke manje dokotela sengiphila nawo ke manje ushukela ke ngibasathi ngithi hayi into yami isavuka ngendlela ngize ngisiza umama ukuthi ayithini into yami iqine nakhona ayiqini ngendlela ingabe zikhona indlela zokuthi ngisizakale ukuze phela umuzwa wami ungangifeli umuzwa wami ingabe zikhona indlela. Yes zikhona look number 1 njengoba ngishilo ukuthi qala ninike nikhulume nomabili ulungise leyo situation yakho ekhaya but ukudla kahle is very important kumuntu onoshukela okay nok exercise ngoba khumbula ukuthi ngithe igazi ligcina lingasakwazi ukugijima so exercise akukodwa uzolenza ukuthi igazi lakho likwazi ukuthi ligijime but nok understand ningakayi nje na Dr Mthembu izinto enizozenza nje ninodwa lezo ngoba khumbula ukuthi ushukela uzokwenza ukuthi ukhathale yazi ninike nini ukuthi mina ngikhathala ntambama ngoba phela usuku lonke busy and unoshukela sukhathele ubaba yazi ke wena nomama understand ukuthi cha wena umdavazo le ekhaya uzokwenziwa ekseni ngoba ekseni ngisuke ngiphumlile ngine energy so zamani nasi isikhathi leso ukuthi nisichange kusivumelane nomzimba wakho ukuthi kwenzakalani okay ukuhluleka konke lapho suze waya kubona bonke odokotela bahluleka uze ku Dr Mthembu Agcineni musohluleka kubona bonke okay ake sithathe ama voice note ku 0716136667 Njani dokotela ngiyaphila mina ngeke ngizeshe ekhama cha ngithi mina yazi sometimes ngeke ngizizwe nginenkwantshe nje esikhwameni sami ngixakeke kwanalo sometimes libe ngathi libanjwa inkwantshe nje kuchaza ukuthi nalokho sokushukela lo ngibingeleleke lino dokotela ngizocela nje ukungazishiya igama ngisacela ukubuza emsakazi ukuthi lapha kudokotela ukuthi kule yamaphilisi mawudla kakhulu amaphilisi njengoba kunamaphilisi nje umuntu awadlayo ukuthi ayikho nemhlambeni enye indlela mhlawumbe ukuthi engathini nje ukuthi umuntu akwazi mhlawumbe ukuwaflasha ngoba phela mhlawumbe nawo njengoba enabo umngozi abudala ukuthi singenza kanjani lapho besicela udokotela ukuthi akasichazele lapho ke yebo ushukela usukhona kodwa ke kule yamaphilisi sisizakala kanjani mhlawumbe ayikho indlela mhlawumbe nokuthiwa umuntu uyayenza mhlawumbe ukuthi agcina ngabe maningi kakhulu amaphilisi egazini ngiyabonga
bonge ithuba. Sawubona. Okay, ake siphendule laba abawu2 dokotela sobuye futhi ngabanye abawu2. Okay. Yazi angithanda ukugeneralize izinto ngoba ubhuda lo wenkwantshu oba nenkwantshu kumazambana akhe. Okay, if kuukuthi unenkinga yashukela then yes ushukela iwona ngaba imbangela ukuthi abe nenkwantshu ngoba khumbula ukuthi ngitheni ngithe ushukela uyashaya into ema muscles manje la kumazambana akhe khumbula ukuthi amazambana akho ngesikhathi udalwa umthethwa asuke eswini ehla ahamba yenzansi kube khona imuscle nekuthiwa iligament umsipha osuka lapho esibiza ngokuthi thina cremasteric muscle or ligament esuka ngenzansi ihambe iye lenzansi ngakumazambana akho uma kuukuthi unoshule kwela nayo futhi iba inkinga kuba ngathi uba nenkwantshu kuyona leyo ndawo kuba ngathi ungayishaya leyo ndawo so if unoshukela lokho ngenzeka but akugona lokho kuphela if ukuthi akanawo ushukela ngaye ezinye izinto eziningi khumbula ukuthi amazambana akho ngale ukuthi aba nenhlamvu kodwa futhi nawo anemthambo ngokwayo leyo mthambo nayo iyakwazi ukuthi ibe nenkinga either ivuvukale noma ibe neclot phakathi ibe nehluli phakathi or ibe neinfection thizeni or infection nephuma ngaphambili kumphambili wakho kade ucobhoze endaweni erong uhamba ucobhoze kumuntu kanti lo muntu uyagula sihamba leyo infection iyozika khumbula ukuthi amazambana akho afana nokuthi ayisenzansi kwesitho sakho so ukuzika kokungcola kulula ukuthi ahamba uhlale emazambaneni akho so nokunye ungcola nje kuzohamba kozika kuhlale kona amazambana ungasewona ushukela kodwa sokungcola okuthiza okungena emzimbeni wakho. Okay, lo okhale ngamaphilisi even though akabalulanga ukuthi inhloboni yamaphilisi mhlawumbe ehleke ofanele ngelanga ke senze kube itopic le yamaphilisi ngoba into evast kakhulu ukuthi inhloboni yamaphilisi affecta kanjani kakhulukazi ekameleni noma ningi amaphilisi azokuaffecta ekameleni ngale kwalawe ngikhulume ngawo nje ashukela namaphilisi enhlungu nabantu abaningi basebenzisa amaphilisi enhlungu amaphilisi ama allergies amaphilisi o BP amaphilisi o gout amaphilisi acid zonke lo maphilisi lawo ngendlela zawo kunendlela nawo agcina kuaffecta ngawo kumdavazo wakho nasekameleni khumbula ukuthi even if umuntu ene chronic noma esiphi isifo so odokotela sike sithi dlulisa u6 months ubuye uze kuthini hayi ngoba sithanda ukukubuka nje okay onyoma sifuna ukukucharge but because sifuna ukuthatha igazi lakho sami sobheka izinso zakho sibheke isibindi sometimes sibheke no cholesterol ngoba siyazazi ukuthi lamaphilisi lawa ayona kulezo zitho suke sifuna ukuchecka ukuthi akakoni lamaphilisi leso sitho asikakabi nenkinga ngoba if sesinenkinga kusho kufanele silishintshe lephilisi. Okay, which is why ke ngihlale ngisho kunakubalaleli ukuthi kuhle ukuthi uhlale uzicleana umzimba mina ke lapha eMedilution nginawo kumshini ukucleana igazi nje ukucleana amaphilisi inselele zamaphilisi strain acid skip inyongo clean izinso kuyabasiza kakhulu abalaleli so kakhulu ama patient time whether lawa adla ama ARVs or noma yini nje chronic bafika nje once hlambe after 3 months athi Dr. Mthembu ngizocleana amaphilisi akudingi ukuthi azabone mina uyafika nje ngimfake emshinini leyo aclean insalela zamaphilisi leyo ahambe so kubaleke kakhulu ukuthi even if awuzanga ku Dr. Mthembu kodwa yenza into ethize ukuthi wena uzosclean isibindi uziclean izinso okuyizinto lezi amaphilisi azishayayo kakhulu. Okay, ake sizobunye futhi umlaleli 0716136667 ku WhatsApp usendele nje ivoice note. Sawubona msakazi. Umlaleli la eManfreya mina nginawo ushukela kodwa manje masefaka ukuthi ngichithe mangenza inkonzo yasekameleni akuphumi lutho ufuna ukwazi kudokotela ukuthi ngasizala kanjani kade ngihamba kwadokotela bangitshela ukuthi phela unoshukela abangitshela ukuthi ngasizwa yini yabonga. Ukhosini FM sanibonani msakazi nawe dokotela ngicela Nkosi yami ungazisho igama ukuthi udokotela uhlala enkingeni enginayo angazi ukuthi ngizokwenza kanjani before bengizazi ukuthi ngiperforma kanjani kodwa manje sengiyazazi ukuthi ngiweak cha nami lento eshiwa udokotela ukuthi kuyenze ukuthi liwele phakathi kuyangenza so angazi ukuthi ngasizala kanjani
nezimbiza bengingakayizami ngenxa yemali because ngiyabuka nje imbiza besha abantu ukuthi bengangisiza uma ngena ku Facebook noma nabantu abayidayisayo ngoba ngiyalikhuluma lolu daba manje khona kunzima sengisaba ngisho nanokuya kumuntu wami ngiyasaba angihlali naye kodwa sengihlale ngibika nje amathizeli makufanele ngiyekuyena ngesimo sami sokuthi ngiyazazi ukuthi angikho good angikho right senyasaba dokotela ngisho ukuvakashela umuntu wami ngiyasaba ngesimo sami ngiyazazi ukuthi ngiweak ngenze njani Yeah. Hey, lethi kwathi ukhuluma ngayo nje manje dokotela. Lethizwe sekunzima kakhulu ngoba isiyasaba ke manje nayo nokuthi uyomvakashela umuntu wayo nokuthi ivakashele ngoba uyazi ukuthi ibhekena lenkinga lena. And uyazi le akayedwa baningi abantu besilisa banaleyo nkinga bethi sesisaba ukushela manje umuntu ngiyamshela ngiqamba amanga ngilengidoja because ngisaba ukuthi ngiyolihleba lapho kuleyo ndawo. Okay, and chem ngiyamuzwa ubhuti ukuthi une stress kakhulu uyabona ngalento ekhona mhlamba asenze kanje asenze ideal list nawe naye ngoba ulalela umlaleli akake eze lapha ku Dr Mthembu. Okay, eMedilution sike simbona abuye futhi asifonelele yena lo khuzina sitshela ukuthi kuhambe kahle or kuhambe kabi afone kodwa asitshela ukuthi kuhambe kanjani. Okay, mhlambe that's the best thing ngamsiza ngayo. Okay, but uyabona nje lapho sengiqala ngaye ke le yokuthi induku iwe kade ivukile kuyinkinga abantu abaningi abakhala ngayo leyo kakhulu mhlambe nje mangase ngisho ukuthi isuke ibangwa yini yes ushukela njengoba sikhuluma ngayo namhlanje uyakwenza lokho kodwa nezinye izifo njengoba ngishilo ukuthi igazi melisinda izowa iBP yenze lokho but also if kuukuthi imthambo yakho stiff ayikwazi ukuvuleka iyakwenza lokho so yini ezokwenza ukuthi imthambo yakho ibe stiff one either imthambo yakho isigcwele amafutha ngaphakathi uzoba stiff o mhlambe kwa wena usebenzisa ama drugs o cocaine o heroin ugwayi. Okay, ngihlala ngisho ukuthi ugwayi ushaya ugwayi. Okay, ugwayi zonke lezo zinto ngiyabhema yena. Okay, ugwayi ushaya ugwayi. Hey buzz amaphilisi ama allergy kuzokwenza lokho baningi abantu awuthola banama sinus njalo yazi lo maphilisi futhi ama allergies nawo azoyishaya induku akwenza futhi lokho ukuthi iphakama siyakhathala ngoba nawe ukuthi uliphuzile nje lephilisi allergy lekhathaze kwa wena lenza izinto ukuthi zome ngoba suke lizama ukuthi lomise amafinyila ngaphakathi. Okay, but also ukuba nexhala omunye umuntu uthi ngoba kade edavaze wrong izolo siyasaba namhlanje ukudavaza usebona ukuthi ngizofika ngifathuze lapha yana kanti akunjalo. Okay, kukodwa lokho ngoba nexhala lokusaba ukuthi ngizoperforma kanjani kuyenye inkinga leyo. Okay, but ke of course if kuukuthi sokunomthambo thizeno odamagekile or labantu abanomphambili ogobile. Okay, la uthola khona ukuthi kunomsipha ugogo wethu umsipha usuzi. Okay, but akushithi ubhendile lo msipha usebenzi so nako lokho kuyenzeka kulabo bantu labo uthola ukuthi induku iyavuka ngale kwashukela ke but nake wena ukline igazi kukodwa lokho umzimba wakho is the best doctor ongasumthola ngase uhlangane naye. Okay, ubaba lo khale eqaleni ukuthi nayo unenkinga le yokuthi ubekhale ngani akukhulanga ukuthi umchamo wakhe nayo isidoda asiphumi. Yeah, isidoda lokho abanye abantu isidoda is not just because unenkinga yashukela but singephuma isidoda kanti unenkinga neprostate ilendlu lokuyiyona kwakheka khona loketshezi olihamba nesidoda sakho so if kunenkinga lapho kune blockage then ngeke isidoda sakho siphume or thina sodokotela sikunikeza amaphilisi ayo prostate nakhona azokwenza lokho ayiblock iprostate or ube ne surgery uhlinziwe. Okay, uhlinziwe kuyona iprostate manje sunezibazi sezivimba la futhi manje ukuthi isidoda sakho siphume kuzokwenza lokho amaphilisi eBP akwenza lokho amaphilisi edepression akwenza lokho so ziningi ezinye izinto ezokwenza ukuthi isidoda sakhe sigcine singaphumi but engizovala ngayo kunabantu besilisa abanye ngeke ngibatreat othola isidoda siphume kanti lo muntu usithole ukuhlukumezeka once wahlukumezeka ngocansi either isayingane or kunomuntu ekade ezimisele ngayo owemthanda wamphingela or wamfebela so as
a result umzimba wakhe awusakwazi ukucelebrate into yenkonzo yasekameleni. Ofuna ukuqhubela nawe dokotela wenza kanjani ukuthola kanjani? Good Dr. Nomcebo Mthembu ngise Medilution inumber zami 0317658475 WhatsApp 0614622945 Richards Bay 0357601569 kanti ngikhona futhi na ku Facebook we Medilution WhatsApp cell phone number liyana akusiye yami so abantu abayeke ukungisendela izithombe zemphambili ngoba ifoni yengane zase office so kodwa koziyami kanti zo office koziyami ngizibuyele ekhaya traumatized awazi ukugaka abantu bengisendela izithombe zemphambili kodwa kubona bodwa nabesifazana bangisendela inkomo Dr. Mthembu ubuka lana lalela musungisendela wena uyongibonisa masesihlangana mina nawe hayi kodwa ukuthi uyisendele lento efonini uyabona even for lento ePopular Act musukusenda isitho sakho nje sangasese noma ikuphi linge ngivale ngingashongo ngigqugquzela abalaleli bethu ukuthi ngine retreat ekupheleni kwalenyanga igetaway for abantu ukuthi abantu abeze bezohlangana nabantu ngifunela abantu uthando okay kuza abantu abasingle noma single okay single people and lalela ngino cream of women ngino dokotela business women abantu abangaphuma kuyendaweni kuze behlangane nabantu bathe Dr. Mthembu siyakuthemba ukuthi uzohlanganisa nabantu abazibhekile abesentweni so asambeni but even if umuntu akamthola umuntu lapho kodwa uzobe uzithole wena ngoba ngizobe ngingengedwa kuzobe kukhona nama psychologists amanye sikutreata nje ngempilo yakho ukuthi mhlambe ufuna uqala uzithande wena or yini eyenza ukuthi uchoose abantu aba wrong all along or abantu abanjani obadingayo so that ube ready for when love comes knocking. Hayi noma kanjani ngizobela ukuthi umuntu ayithamele ke leyo ukuthi azokwazi ukuthi naye ayitholele nkosiyami umaqondana. Kwazi bahlambe kuzoqondana. Siyabonga kakhulu dokotela. Nibe nobusuku obuhle. Thank you. Isikhathi manje 2:11 kumsakazo ukhozi FM ubusuku obuhle. Sokwazi ukuthi njengamanje masibuya la singena kwimidlalo yomoya kusukela ngomsombuluko uze ube ulusini.